kusile sompaka kwasa ngimalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngimalele kusile sompaka kwasa. Ngibingelela ke ku Yomoya TV. Umkhulu usahamba yedwa futhi namhlanje. Enyakeni nje omusha, unyaka 2024 esithe unyaka wesilinganiso. Zonke izinto izoyithindwa, izobe ibalance. Nakho yana kuvelo MK baphikisana no ANC okusho ukuthi sebefuna ukubalance izinto manje. Nakho yanozuma baqhamuka nokuthi ama province aye u4 aye balance aye u4 ayengekho lento intahantaha yama province. Uyabona ukuthi iSolomoya lembula izinto ezijulileyo kanjani. MK ama province manje asezoshintsha abuyela bebalance umoya wesilinganiso azobe selingana azobe selinganisile ama lokhuzana ama province okutshena ukusobala ukuthi besithinte kahle masithi umoya wesilinganiso kuyikuthi siyithinte kakhulu sangena emoyeni sathinta amawele sathinta umuntu ozalwe newele umuntu ozalwe nowakwabo kanjalo sahlukanisa ngokwemoya. Kodwa manje lesi siprofeto noma lenkulumo yeSolomoya isiqhamuka isiyavela manje. iANC bekwazi ukuthi yiyo ephakeme kakhulu kwaqhamuka iMK. Uyabona manje seziyagejana manje ziyalinganisa amajaji iscale ziyalinganisa iLibra unyaka weLibra lo sikuplanet iLibra manje lapho izinto eziyolinganiswa khona. Sizothinta indaba yeGobongo noKhamba. Sizothinta indaba yeGobongo noKhamba. Kodwa ke besakhuluma ukuthi singena kunyaka ka2024 okunyaka wesilinganiso ezinye izinto ziyenzeka namabandla nje uzobona. Lamabandla lana ufanele ukuthi alinganiswe abe ibandla linye. Moya ukuthi abangamabandla aba libandla linye. Uma eba libandla linye okusho ukuthi ahlanganisa yonke lobubunye uNkulunkulu womlenze munye noma uNkulunkulu obunye wenhlanganiso enhle yokuhlangana okuhle. Ngoba lamabandla ngobuwabona nje ehlukahlukene kanje ayadilelana anikana into yokweyisana yokweyana yokubukelana phansi. Lamabandla ayaqophisana aqoshiswana manje asikho isikhathi sokuqophisana kufanele ukuthi abantu balingane babuyele kube inyakatho neningizimu kwempumalanga nentshonalanga. Okusempumalanga kuyalingana nokusentshonalanga, okusentshonalanga kuyalingana nokusempumalanga, okuseningizimu kuyalingana nokuphi nokusenyakatho. Okusho khona ukuthi unyaka wesilinganiso unyaka weLibra sikulo mhlaba noma sikule star sign noma sikule nkanyezi yeLibra okuyiscale lapho imimoya ilinganisiwe. Unyaka wokuthi sibuyele kwabangoni kungabibikho ubukhosi ngoba ubukhosi buyafa. Ngibuka nje ubukhosi bakithi kwaZulu buyafa ubukhosi. Sekuphakama ubukhosi obuqhamuka namabandla manje kuphakama ubukhosi obuqhamuka nepolitiki kukhona opresident bekungekho president kungekho mabandla amabandla ngokufika sekufuna ukulingana sebuqophisana nobukhosi besintu babantu lobukhosi. Uyabona ukuthi unyaka wesilinganiso ubukhosi thina lobe sibaziyo sazi ukuthi kunobukhosi sikhula singabantu bakwaZulu ngokuhlukana kweinhlanga zethu. Ubukhosi bakwaSuthu bakwaXhosa bakuphi ngokobukhosi bezwe bezibongo bomsamo benyama basemzimbeni begazi. Sazi lobo bukhosi manje sekukhona ipolitiki ikutshena ngopresident. Opresident bayalingana namakhosi akithi kwaZulu.
amabandla athi wona agcoba amakhosi ageza amakhosi enza yonke into okusho ukuthi lamabandla anobukhosi obulinganayo nobakithi kwaZulu. Uyabona lento ukuthi unyaka wesilinganiso lona zonke izinto bafuna ukuthi bayilinganise ukuthi kungabikho lobukhosi bakithi kwaZulu bubuyele emabandleni lobukhosi bungabikho bubuyele kuphi kuyipolitiki. Uyabona manje 2024 unyaka wesilinganiso iMK ilingana neANC. iMK ilingana neANC. Ngokuthi uyabona uyakutshela leyo nto leyo uzuma uthi usezolinganisa ama province manje abe u4 alingene lama province manje so khona u1 u2 u3 u4 ubalance le okusho ukuthi hayi uza kahle impela. Siyabona thina ukuthi unyaka wesilinganiso kanti ke bengekho ke lapho ke babukeli beSolomoya TV. Ngiyanibingelela nje nibingelela omkhulu masibukisana uSezulu sila kwaguqungele goli. Siyaqopha lapha sikhuluma ngendaba yeGobongo, sikhuluma ngendaba yani yokhamba ukuthi iyuphi umehluko phakathi kweGobongo nokhamba. Umuntu mayethi ukushayela ukhamba usuke eshoni, umuntu mayethi ukushayela iGobongo usuke eshoni. Awusiqale ke sikhulume ngeGobongo. Siqale ngokukhuluma ngeGobongo. Awusibuye lapha. iGobongo lithi indiki. Angithi uyangizwa manje ngithi indiki. Angisasho manje ukuthi amandawe, amandiki. Ngithi manje indiki iGobongo lelo. Indiki kuzoba khona indawe. Uyangizwa manje sengithi angisasho ukuthi ama ndawe amandiki sengithi manje indiki indawe inono. Sikhuluma ngeGobongo ke manje. Indiki indawe inono. Yini na lezi zinto? Yini indiki? Indiki yamakhehla. Yini na indawo? Indawo izangazi. Yini na inono? Inono ubungcwele ubuntwana. Ukulingana abantwana kumzali bayalingana. Ngisho ngamzali aqala lo kuba umzali egcina lo kodwa abantwana kumzali banjani? Bayalingana. Ubunono lobo ibalance ukulingana kobungane. Okay, sithe indiki amakhehla sathi indawo izalukazi sathi amanono abantwana. Kuthathu iGobongo lamandiki njalo lendiki, iGobongo lendawe, iGobongo lenono. Indiki, indawe, inono. Ku3. Yini ke lento okuthiwa iGobongo? iGobongo imimoya emithathu ekhanda umzimba womuntu. Imimoya emithathu ekhanda umzimba womuntu. Inhlanganisela yezimpande ezikhanda umzimba womuntu. Inhlanganisela yezimpande ezikhanda umzimba womuntu. Indiki, indawe, inono. Khona ubaba, umama, abantwana. Khona umkhulu nogogo nezingane. Okusho ukuthi iGobongo leli imimoya emithathu ekhande umzimba womuntu. Inhlanganisela yezimpande ezihlela imimoya emzimbeni womuntu. iGobongo le. iGobongo lendiki, indiki ihlela amakhehla emzimbeni wakho. Akekho umuntu ongazalwa namakhehla emzimbeni wakhe. Ngoba mawuqala ubiza isperm nesidoda ukutshena ngokusobala ukuthi ubiza amadoda amakhehla kini. Ufana ngisho uzolobola umfazi. Sithi thina esibayeni ukuhlala amakhehla. Uma sithi esibayeni ukuhlala amakhehla ukutshena ngokusobala ukuthi inkomo lezi ezihlala esibayeni zingamakhehla la ekhaya. Uma uyikhipha wena uthi uyona nomfazi, amakhehla asuke yona umfazi wawo. Lana phila kuwe kuphi? Emzimbeni. Angazi mina. Angazi. Ngizama ukuqondisa nje lapho ukuthi indiki iGobongo elihamba nemimoya yamakhehla.
bese ke beqhamuka ke osolwazi nababazi abantu bayazi bona bakutshela ukuthi amandika ayetholakala enhla nase-Afrika angazi noma ayetholakala eUganda noma ayetholakala eNamibia noma eLanesia noma kuphi ngabe khona uLanesia angazi mina kodwa angikwazi lokho mina kodwa ukwazi ukuthi uthi esibayeni sakini kunamakhehla bese uzothi wena awekho amandiki la eSouth Africa amandika waseMozambique ungangitshela leyo nto le amandika waseUganda waseZimbabwe hawu uthini manje okusho ukuthi wena aninawo amakhehla nina aninamakehla nina kini aninawo amakhehla kanti yini lesi sibani sakheleni nini nisakheleni kuhlala abantu lapha esibayeni uhlala bani esibayeni moya ukuthi wena amandika awale ngaphandle lapha engazikona mina noma imali angazi mina ukuthi awaphi nithi awaphi ni uma kunjalo kushuthi lokho esithi thina kusinamakehla kithi omkhulu ayikho yonke lento ayikho okusho ukuthi akusiwa amandiki omkhulu ngoba sithi thina ukhona omkhulu shithi omkhulu akusiwa amandiki ngoba eqhamuke imali lapha enithi aqhamuka khona ngazi ukuthi nithi aqhamuka futhi amandiki uma eqhamuke imali ayini kanti lamandiki uma eqhamuke imali okay siyabuya indiki igobongo elihlanza imimoya yamakhehla noma elihlalisa kahle imimoya yamakhehla siyabuya ke sizabuya indawo ekhaya sakhe indlu yangenhla noma indlu yakagogo uma sithi indawe ogogo noma imimoya yogogo okusho ukuthi nalapha ekhaya ikhona lemoya yogogo bakhona labo gogo ikhona lendlu yangenhla ikhona lendlu kagogo noma yakwagogo angithi so manje uma uthi wena eZimbabwe naseMozambique kutholakala umndawe usho ukuthini wena mawuthi ke thina sinawo amandawo asinalo indawo asinayo umndawo la usho ukuthini wena usho ukuthini phela uzongitshela ngoba phela wena nina nithi amandawo atholakala eMozambique amandawo atholakala eZimbabwe in amanono wona atholakala ngoba phela bahamba bobathathu labo bantu amanono wona ke atholakala lapha amanono eSouth Africa abanabo abantwana ngaphandle lapho laba bangaphandle babazala abantwana bona ababazali nabantwana ngisho ngakuthiwa ke nithi namanono imiscarriage kusho bona aba miscarriage aba abort bona abanasi isidoda bona manje kahleli ukudlala ngengqondo zethu nithi inono liqhamukapi ke nina abahlaziyi bendiki nendawo ukuthi liqhamukapi nabalozi baqhamuka kuphi ini inzuzo zoneza kuphi amajaja wakuphi amanguna wakuphi awakuliphizwe akwencaze ngoba nina nithi abalozi amandiki amandawe kukhona ishindawe angazi sakuphi ishindawe andidlali ngathi andidlali ngathi kodwa Nkosi yami sikhuluma ngegobongo akwani ngichazele ukuthi manithi nina amandawe atholakala eMozambique naseZimbabwe thina sinazi izangazi asinazi izangazi phosi yakhelana indlu yakwagogo indlu yangenhla uma ke amandiki amandawe noma indawo sikuthola le ngaphandle ngoba leli indawo eligobongo elihlela umoya wezalikazi phezu komuntu yigobongo elihamba nemimoya yezalikazi asinabo ogogo thina ngoba singabala eSouth Africa asinabo ogogo abantu abanogogo iMozambique neZimbabwe babili abantu abanogogo thina asinabo ogogo into engekho la kithi amanona wakuphi ke wona wakuliphizwe awonihlaziyeke ukuthi aqhamuka amanono ehla nayipi Africa noma ehla nayipi America noma ehla nayipi Europe iAsia ngokuhluka Australia kuphi aqhamuka wona akupho eAfrica phansi eKapa akuphuka eNatal asuka phi lamanono asuka kuliphizwe awasemali awaseNigeria
awase Egypt, awase Morocco, awakuphi Tunisia. Nithi awakuphi kamanono ngoba nina nithi amandiki angaza awakuphi omali Uganda lapho niyasho ngendlela enisho ngayo, nabalozi ngendlela enisho ngayo, namandawe nithi Mozambique, iZimbabwe, iSwazini, ingabe iSwazini, amandawo lawo amanono awakuphi awuliphi awona nisichazele nisitshele. Nisitshela ukuthi amanono awakuliphi izwe lona, yini uzoba amandiki namandawe bese niyajampa niyakubalozi. Yini kuzoba kanjalo? Ningawasha amanono. Amanono awakuphi? Igobongo lenono. Inono lihlela imimoya yabantwana emzimbeni womuntu. Lihamba nomoya wabantwana. Igobongo lenono. Ilishilo ke indiki, ngalisho indawe, ngalisho manje inono. Sikhuluma ngegobongo lapho. Sikhuluma ngegobongo. Bese kuzohlukana ububili begobongo. Kuzohlukana ububili begobongo. Ukuthi igobongo lihlukene kabili. Kukhona elifakwa inkukhu. Kukhona elingafakwa inkukhu edliwa njengobulawo. Ulenzelani ukuthi kube khona edliwa njengobulawo nedliwa ngenkukhu? Kuyikuthi ke mhlambe kwenziwa la kwaguqungene kuphela ngazi noma imsusa nkulu. Mhlambe kwenziwa lapho kuphela angazi. Angibazi abanye abantu benza kanjani. Kodwa mina ngazi ukuthi lamagobongo ahlukene kabili. Amagobongo ahlukene kabili. Kukhona lana afakwa inkukhu ahamba nemimoya yesipho phezukwakho, bese kuba khona lana ahlela imimoya kuwe. Okusho ukuthi kukhona amagobongo ahamba nomama, kukhona amagobongo ahamba nobaba. Lana afaka inkukhu ilana ahamba nobaba, lana angafaka inkukhu ila ahamba nomama. Kodwa uyayihlela lemimoya iyonke ngoba uyibiza yonke yomine. Mangithi yomine ubiza abakini bakuhlawulile bakukhokhele ngendlela enisho ngayo, bazenzile ukhokhela ama damage nazo zonke lezi zinto, noma bakukhokhelanga kodwa uzobabiza. Abasekhaya komama umlanjwana ngwakini, uma wakwagana ngokuphelele uzobabiza. Abasekhaya komama, abasekhaya kogogo ozala ubaba uzobabiza, abasekhaya kogogo ozala umama uzobabiza. Bane laba bantu obabizayo? Mina lemimoya oyibizayo phezu kwegobongo leli elingafakwa inkukhu. Mina lemimoya oyibizayo phezu kwaleli gobongo. Umuntu nomuntu kufanele ukuthi elidlile igobongo njalo makungena ubusika noma buphuma, ngoba sesadeda kakhulu kubantu abadala ababephila ngempande. Impande emzimbeni wethu ayisekho. Sekuyaphoqa ukuthi uma kungena ubusika, ngoba imimoya iyaphakama ebusika, mele udle amagobongo. Uma iphuma ubusika ngoAugust, mele udle amagobongo. Mabuqala ubusika ngoNhlaba noma ngoMarch, noma ngoMarch okumbasa, buqala ubusika noma buphela ngoAugust, mele udle amagobongo. Udla amagobongo kuqala, udla amagobongo kuphuma ubusika, ngoba sesadede empandeni, sesaqhela komkhulu, saqhela ezankazini. Ingakho sekuzofanele ukuthi wadle mayiqala ubusika noma njani buphuma. Kanti abebe nemimoya endulo noma kudala bebewadla phakathi nobusika, ngoba imimoya isuke iphakeme, ifuna ukubhodla, ifuna ukuhlambuluka. Abantu ababesuke benemimoya. Uyabona nje lento okuthiwa umgomo ogoma ingane iyagonywa izalwa, iyagonywa ina 3 months, u6 months, u9 months, u1 year, kuya le ukutshela ukuthi kwakufanele ukuthi unina maye khulelwe adla amagobongo ukuze lengane amakhehla nezangazi azoyimbatha. Izalwe njalo mayisizelwe bese yenzelwe amagobongo. Kwakudlula isikhathi yenzelwe amagobongo.
udlula isikhathi yenzelwa amagobongo ngoba lamagobongo ahlela lemimoya phezulu kwalengane. Mina zami ingane ngeke uyibone igoma ziyodla amagobongo nje kabi ukuze ingakhungathwa imikhuhlane izifo ukuze ingembathwa imimoya engahlambulukile zikwazi lezi zalukazi ukulwa emzimbeni okusho ukuthi igobongo elingafakwe inkukhu lidliwa nanoma ubani. Igobongo elingafakwe inkukhu lingadliwa ngisho ingane encane ezelwe. Ilidla kanjani na ingane encane ezelwe? Iyachatha iyageza, iyachatha iyageza, iyachatha iyageza. Ngalo sikhuluma ngegobongo elingafakwe inyongo, elingafakwe igazi, elingafakwe silwane. Igobongo nje impande ziyizo. Zingamataniswa nasilwane. Igobongo amagobongo ahlukene kabili. Ilana angafakwe inkukhu nalana afakwe inkukhu. Kodwa impande zizodwa. Zegobongo noma zamagobongo. Okusho ukuthi lezi ingane zifuna ukwenzelwa amagobongo zikhula. Uma kuyikuthi unina uwadlila amagobongo ekhulele kufanele ukuthi mayizalwa lengane idliswa amagobongo ichathwe ngawo igezwe ngawo ichathwe ngawo igezwe ngawo izothi mayisifika ku9 years iphinde yenzelwa amagobongo bese igcinelwa lemicimbi egcinwayo yokukhula kwengane. Iphinde mayifika noma ngakuthiwa mayengenzelwa ngo9 years yenzelwe ku12 years. Uyayibona leyo ngane ngeke ihluphe ngokugula, ngeke ihluphe ngemimoya. Iyohlupha ngemimoya mayikuthi iphiwe isipho esithile sokusebenza abantu noma sokwenza into ethile ehamba nemimoya bese iyahlupha leyo ngane leyo. Kodwa nje angeke uzuyibona ihlupha ngokugula leyo ngane angeke buza mina ngenzelwa amagobongo ngina 12 years ngenzelwa amagobongo. Mina ngisazi isibhedlela. Akwazi ukuthiwa ngilele isibhedlela. Isibhedlela. Mina angisazi isibhedlela. Ngineminyaka lena enginayo namhlanje isibhedlela ngaze ngene isibhedlela kuthiwa ngiyolala khona mina ngiyagula. Mina hayi angaziphilisi mina. Angazi ngjovo. Mina ngaze kuthiwa la emzimbeni wami ngene umjovo. Akaze kuthiwa la emzimbeni wami ngene iphilisi. Uma kukhona umkhuhlane ongibambayo ngigibela phezulu kwelokhuzana kwegobongo ngigibela phezulu kwempanda. Phela ngiyaphalaza ngiyachatha ngiyageza. Uma kwehlula lapha impande ngishona emanzini hayi mayijabule lapho kushuta hayi kahle kahle angazi kuyobe kusathana ovelephi isilwane ehlobo luni lesilwane olobe lungembethe angazi uthi ihlobo luni lesifo olobe lungembethe. Mina ngeke ungijole kuthiwa ngino TB, mina nginonculaza, mina ngeke ngithole ungculaza, mina ngeke ngithole cancer. Khohlwa uyophathwa likhanda mawucabanga mina lapha. Mina ngihlangane nenesi, ngihlangane futhi nodokotela. Ngobungibona nje ngiyimi. Ngenxa ukuthi ngenzelwa amagobongo nginjani? Ngingane. Ngenzelwa amagobongo nginjani? Ngingane. Angikonywanga mina. Mina ngangena khadi, ngingena certificate. Ngahlupheka kabi sengenza ugrade 12 ukuthiwa ipass. Ngina pass mina. Ungibona mina, ngibona kahle. Ngingenayo yonke le nto le. Ngahlupheka ngaze ngacishe ngabhala ugrade 12 ungena pass. Ngacishe ngabhala ugrade 12 ungena pass. So manje kuyakutshela ukuthi mina ngaze ngihambe imgomo. Kuthiwa ngiyogonywa. Ubani yena? Mina? Hoyi. Ungihambisa ngaliphi ikhadi ngoba ngina khadi mina ngina certificate. Hayi mina asikho zami certificate. Angina certificate mina. Angina certificate. Ipasi ke nalo. Nalo la ngene emanzini la kudabuka lidabukile. La ngene emanzini ngathi ngenza leli ikhadi la vele liphukwa phakathi la phukwa la liphoqo. Wasala isicucu sikhona isicucu sakho. Sikhona isicucu sakho esinye ngisazi. Sahamba nekhanda kwahamba ikhanda kangaka kwasala amehlo. Bese yahamba le. Manje uyabona nje ukuthi into yami inyomfanyumfu. Nyomfokile nje. Ngokwabelungu inyomfokile. Kodwa ngokwesintu ngiyazi ukuthi ireason yini. Ngiyazi imbangela yalokho ukuthi yini. So manje asingahluphani ngendaba zemjovo nemgomo ingane ziyagonywa ini. Ezami ingane ngiyayigonya.
ngoba sesaphoqwa ke sabekwa la mhlambe nomama lo wasendlini mayikhulelwe uyohamba eseya elokuzaleni eclinic usekusele inyangane seyodede ukube kuya ngami ngabe uyatetiswa khona ekhaya ingane yami izalelwe la ekhaya igezwe yenziwe yonke into izalelwe ekhaya kodwa ke iyazalelwe esibhedlela ngoba sesaphoqwa sathatha sabekwa kodwa ngiyabatshela laba bantu abangiphethe ukuthi hey hamba nengane yami hambe nayo nifeni ihlenge phambili izalwe kahle manje ke hey mina ngazi sengiyophoqa uyu nina nje mayifuna ukuyijova ke leyo ngane hamba ayijova ngendlela ayijova kodwa ngiyobuya ngifaka impande mina uhlale leyo mjovo wangifaka impande mina uhlale leyo mjovo ngoba le mjovo leni ihamba namabhakodi ihamba nazo zonke lezi ihamba nemimoya emibi ikwembatha ngezinto ezimbi ubona uphupha into ecindezelayo kanti lokhu kudla nale mijovo nalamaphilisi nazo zonke lezi zinto manje amagobongo angafakwanga nkukhu uyamenzela umntwana ngisho ngaba na one day uyamenzela uyamchatha uyamgeza uyamchatha uyamgeza mayisena 9 years usezokwazi ukulihabula manje noma ke mhlawumbe engakwazi ukugquma nokuphalaza kodwa uzoligeza njengobulawa ageze nje ngalo libanda ukuze likwazi ukumhlambulula uhlambuluke lo mzimba uhlakazeke lo mzimba izifo ibaleke egazini sibalekiswa yilamakhehla nezakazi awaselaphayo nigula nje ingoba senadede emakhehla nezakazi awasekho amakhehla nezakazi la egazini leli sekugcwele ichemical nje gcwele umjovo gcwele amaphilisi gcwele yonke into aweka amakhehla alikho indiki kini alikho indawo uma likhona uphethwe isifo ongasazi nawe mawuthi esibhedlela basiboni uma likhona ngoba liyakhahlela lamakhehla teka isibeletho akukhahlela iqolo ukuphathise ngedolo uphathwe ushukela uphathwe uTB uphathwe icancer uphathwe ingculaza kuyele akukhahlela amakhehla kwenze yonke into abuza ukuthi yini lena esegazini lakho ngoba thina sazi indiki sazi impande akuyela ngabomo hambe ungena uhambe ulala namadodo onke lana akunika amadoda kubo ungcole unuwe phu ngoba bayabuza ukuthi yini lena esemzimbeni wethu yini lena esethempelini lethu akithi nithi umzimba yithempeli lika Jehova ubani kanti uJehova hey ngoba nina ubani kanti uJehova hey ngoba nina niyangena into nemi engayazi nitshela ukuthi niyazi ngifundile mina nami doctorate ubuzoyinyela ongiyisa amakhahla azokuteka uzoba nesifo ongasazi uzoba nelumbo lesifo into ongayazi nawe ukuthi ibizwa ngani ngoba awunali indiki indawe yinona emzimbeni wakho uma likhona lidala izifo liza kabi livuka njengedlozi uyabona abantu abanedlozi okuthiwa abanedlozi banalezi zifo engibalayo okuthiwa nje abantu abanedlozi nje okuthiwa unedlozi lomuntu banalezi zifo engibalayo uzubezwa abanye bethi uthi uyisangoma kanti ubalekela amaphilisi ama-ARV uthi uyisangoma ubalekela ukuthi unengculaza hamba othatha umqofo wakho le qofe udle inkobe zakho hamba ona inkobe zakho uqofe kanti uhlushwa ilamandika kukuza akunika zonke lezi zifo udla amaphilisi e-TB uzugoba uthi ulokhu udle nje amaphilisi e-TB uzugobe uthi ulokhu wadlile nje amaphilisi e-TB ngoba awenzelwa amagobongo igobongo liyaphoqa kulonyaka esawunikwa belungu benqala ngoba ngilapha nje eGoli okokuqala ngizile kulonyaka eGoli kodwa kunyaka wethu thina oqala ngoSeptember noma oqala ngoMandulo ngizile la eGoli ngibe ngikhona la eGoli kodwa ngithe ngithi ngisabantu emanzini mangifika ngibafaka nje wathiwa insizwa zonke zinika indiki nendawo nenona ungalingi ubanike olunye ukhamba banike indiki nendawo nenona ngoba bafuna ukuthi kube khona isiqalo
sokungena kwempande egazini labantu ukuze bakwazi ukulungisa imimoya. Ngoba nifika lapha nihlushwa yindiki nendaweni enono, nina nifuna inzuza, nifuna umndawo, nifuna abalozi, nifuna ithunywa, nifuna yonke into lento niyibone ngathi namandla. Kanti awunayo leyo nto leyo wena. Thuwa bonke banika indiki nendawo nenono ukuze kuzokwazi ukuhleleka le mimoya emzimbeni. Sengikhuluma manje ngoba ngikhona nje. Likhulume kanjalo leli khehla ngiphakathi ezibeni. Ngiphakathi ezibeni lathi hey wena. Jikisa laba bantu laba bajikise lempando banike yona. Ubanike indiki nendawo nenono. Bonke ngifika bajikisa laba bantu besilisa. Bakela la abanike indiki nendawo nenono. Thatha 3 thatha. Ngoba bafuna ukubuyisela okukhona kubantu. Bafuna ukubuyisela iqiniso kubantu. Bafuna ukubuyisela impande egazini ngenkani. Kuphuma onke lamaphilisi. Nale mijovo. Nalama chemical eniwadlayo. Igobongo, indiki, indawe, inono. Bengisawahlukanisa ngakhuluma ngegobongo elingafakwa nkukhu lele ngisho. Sesiya egobongweni ke elifakwa inkukhu, elifakwa inyongo noma igazi. Lelo gobongo lelo usunemoya, uqala ngaleli lingafakwa nkukhu udle lona bese uba nemimoya. Kube khona okuyimfihlo kuwe. Usuyakwazi ke emimoyeni usuphakamisa lezalikazi ngenkukhu ezimpangeke. Uyifake egobongweni lendawe. Ufaka inkukhu ezimpangeke. Endikini ufaka inkukhu eyiqhude elibomvu. Iqhude elibomvu ulifake. Enonweni awufaki lutho ngoba yinono. Wenkosi yami. Awufaki lutho enonweni ngoba yinono. Usuwadlile amagobongo angafakwa nkukhu kodwa still kukhona into ethi mina ngikhona emzimbeni wakho. Usukwazi ukuhlela lemoya ngenkukhu. Usuyazi ukuthi manje usuhlela lemoya yegazi kuwe. Usuhlela lemoya yedlozi kuwe. Eza ngesidlozana. Yathwasisa manje. Angithi uyayibona? Ya kufanele bathwase emgozi. Kufanele bathwase emgozi ngoba laba bantu badlala abantu. Abantu bathatha amagobongo ahlambulukileyo bawafaka izizwe, bawafaka izilwane bethi ingane zabantu azidle. Yabona? Zidle ingane zabantu kanti unendiki nendawo nenono. Bedinga ukuthi nje ahlambuluke. Uhlambuluke lemoya phezulu kwakhe. Aphile umuntu. Kwenziwe inhlambuluko phezulu kwakhe mhlambe wazaleka kabi umlanjwana, wazaleka kabi, wazalelwe ekhaya, wazalwa ereshiwe unina, wazalwa ubaba kamazi ini. Manje ufuna lezo inhlambuluko. Akahlambulukelwe anike umlando. Khona impande okuthiwa umlando. Anikwe yona akwazi ukuthi ahlambuluke, akwazi ukubona lezi zinto. Ngoba lengane esuke inenkinga leyo iyaboniswa hack. Iyaboniswa hack ukuthi isuke ingazi ukuthi kuyini. Mayithi yabuza kunina avuke ngolaka unina avuke ngolaka into ongayazi. Ngoba uyazi ukuthi izaleke kanjani. Uyazi ukuthi ihlushwa yini. Manje mayiqala ithi ifika kithi thina inyanga sibona isangoma kufanele ithwasa. Kanti ihlushwa yile mimoya yokuthi yaphike kubaba imazi umama wareshwa kwenzeka yonke into. Walala nobhuti wakhe kwenzeka zonke lezi zinto. Angithi uyabona? Ingane iyagula uyazi ukuthi uphethwe yini. Ngoba evuka ngolaka nje uyazi uphethwe yini manje akafuni ukuyitshena ukuthi izaleke kanjani. Uyabona? Ngoba evuka ngolaka ethi nje hey kwangekho dlozi la ekhaya, kwangekho sangoma la ekhaya. Yebo uqinisile. Kodwa ngitsheneke ukuthi ngiphethwe yini ngoba kwangekho sangoma la ekhaya. Sebeqamba amanga laba bamanga. Bathi hayi isangoma ozothwasa. Kana ngani ihlushwa imlando omlanjwana, imlando yokuphikeka, imlando yokungabaza abazali bayo. Imlando yokubangwa zidalo, yokubangwa izibongo. Okubangwa lidlozi. Liza ngendluzula kuye abasekhaya komama bayabanga bathi ingane yethu nalabo bathi ingane yethu. Nobukhosi noma nemimoya yokusebenza abantu ithi ingane yethu le. Uyabona manje? Dlani igobongo elifakwa inkukhu, usulidlile igobongo elingafakwa inkukhu ngoba lizohlela imimoya phezulu kwakho. Leli elifakwa inkukhu
selibamba imimoya yensebenzo kuwe lelifakwe inkukhu igobongo nokhamba inkamba ke singene inkambeni manje inkamba ke manje inkamba uzoba umuntu oboniswayo ngokamoya uzoba umuntu oboniswayo ngokwethonga uzoba umuntu ozalwe mbethe uzoba umuntu ozalwe newele uzoba umuntu ozalwe eliwele eliphila enyameni eliphila kwamoya uzoba umuntu ozalwe nengane yakwabo eyadlula phambili wahlala yena hayi edlule ngemva kwakho edlule ngaphambili wahlala wena uzomphathwa imimoya ke kaNkulunkulu uyayithunywa ukuthi wena uzoba isanusi ubambe amagumba amanomhlaba ubambe imimoya yonke udla inkamba kodwa kuyokuthatha kuze kuyokubeka emagobongweni uqala udla inkamba ukuhlela yonke lemimoya yensebenzo abalozi amanono zithunywa umndawe amandiki yonke amakhosi yonke zinzuza yonke lemimoya uyayihlela la emzimbeni wakho bakutshela ukuthi wena uhlushwa yindiki wena uhlushwa yinda mele uyoqhumisa amakhehla ukuze akwazi ukuthi kuvuleke into zakho mele uphakamisa izangazi phansi emanzini ukuze ukwazi into zakho uyivuleke mele uyombula ingubo wena ukuze into zakho uyivuleke sikhuluma ngeinkamba la izimpande eziyinhlanganisela ezidonsa umoya othile ezingenayo impande eqondene ngqo njengendiki nendawo nenono kuhlanganiswa nje impande kuthathwa nje ihlahla ihlanganiswe bese zikhanda lolo khamba ngokokutshena kwakho ngoba mawuphiwe vele uzotshenwa uzokhanyiselwa ukuthi umuntu onemoya nje uzomsebenza ngeimpande zokuthi ngokwempande yami seyibezwe kompande yami laba abathi hey nginempande mina kabani bani impande kamkhulu uyikhalize ezulu nginempande kamkhulu ugobongo ompande yami laba bazokutshela ukuthi hey mina impande yami impande kabani bani la konke lokho kuhlushwa yindiki nendawo kunompande yami impande yami ihamba nomuntu osuke ephiwe ngoba utshelwa leyo mpande uthola ukuthi wena umavula kuvaliwe umsebenzisa emabuthweni noma umsebenzisa ekulweni nezimpi umavula kuvaliwe ukuthi ayovula ukuze ukwazi ukulwa kahle mina ngimsebenzisa ekuvuleni izinto ngikhanyisa izinto ukuthi lapho kubophe khona okunezibopho khona ngifaka umavula kuvaliwe kuvuleke kuqaqeke izibopho kusuke iqalekiso kusuke ihibe angithi uyabona isipho leso uphiwe uyiphiwe lento inkamba ke isebenza kulabo abantu abaphiwe ephiwe into ethile ungenzeka nje ukuthi wena abantu bakini bakunika ukuthi uyosebenza ngumlungu bakhanyisele unethu uthinte lezi inkamba lezi uzwe ufonelwa kade ungafonelwa wenza interview wabizwa interview wenzakalani awubizwa uyafaka ama CV awubizwa wenzelwe inkamba ngoba zicishe ifana nobulawo bese kuya ngokuthi abantu bakho bakunikeni bakupheni wena bese bayabonisa ukuthi zikhona ezidinga inkukhu empangene inkukhu emhlophe emafahlafahla ihunqu emlotha njani ngokuhluka kwazo lezi inkukhu emhlophe bayakutshela ngoba unesipho phezukho inkamba isebenza kanjalo imimoya yake neyinkamba abalozi baneyinkamba zithunywa zineyinkamba inzuza ineyinkamba ayinali igobongo aliki igobongo lomlozi aliki igobongo lenzuza angidwe ngizwe igobongo lamakhosi yileli elihlangene indiki nendawo nenono Nkosi yami bese kuya ngokuthi ulenza ngani inkukhu noma ngani ngoba leli ozolenza ngilingena inkukhu akusile igobongo lamakhosi lelo igobongo lokuhlela imoya uyibona ukuthi unayiphi imoya sikhuluma ngegobongo neyinkamba siyathwasisa nani inyanga ngoba nibuka ngama back door bukani bese ke niyokhohlisa abantu kanti aniphiwe lento
Ngiqambela abantu ingane amanga ingane zabantu amanga ningakhona ukuyisiza. Igobongo nezinkamba kwehlukene. Igobongo nalo hlukene kabili. Kukhona engafakwa nyongo, lingafakwa gazi. Kukhona elifakwa inyongo noma igazi. Kubili. Bese kuba khona izinkamba. Nazi izinkamba. Kukhona lezi eziwubulawo. Kukhona lezi ezihamba nemimoya yemfihlo. Eseyifakwa inkukhu ngokwehluka kwazo. Kuya ngokuthi utshengiswe yiphi inkukhu wena. Besikhuluma ngegobongo nezinkamba. Masane ukudlala ngengane zabantu. Awukwazi ukudlela izinkamba kwagobela. Awukwazi ukudlela igobongo elifakwe izinkukhu kwagobela. Kodwa izinkamba ezifakwe izinkukhu, izinkamba ezifakwe izinkukhu ungayidlela kwagobela ngoba ufuna ukwenza sure ukuthi uyayenza lento athi yenze. Kodwa ubulawu nje uyobudlela kimi. Kuyenzeka futhi njengami nje ngoba ngingenasigodlo mina. Isigodlo sami sisezulwini esomoya. Uyakwazi ukuthatha izinkamba zakho ezifakwe izinkukhu uhambe uyedlela kimi. Bese wenza umsangano wakho kubuza uzomtshela ukuthi mina ngiboni lutho. Sengithe ngithi kanti wena ubuthi udla igobongo ngapha ubuduna usizinqaba. Uthi udla igobongo ngapha ubulibala ukuphuma uhambe ufaka amawivu ushonele emalokuzaneni. Indoda ngapha igijimisana nezinqa. Kodwa idla amagobongo. Kodwa idla izinkamba. Baso uzonyawe. Ngoba once ngaba nendawo, ngaba nekhaya uzoyibona ufana nobani. Ngoba ngokuhlalisa u7 days la ulidle igobongo phambi kwami. Uchathe, qume, phalaze, unye. Nyisa mina. Ngasikhathi sokudlala. Ngoba niyagula nina. Nidinga ukuthi nihlale ngemvubu la umuntu. Akubheke uyenze leyo nto ayishilo njengoba injalo. Ngoba nizenzelwa kwenu nini. Uthi udla amagobongo ngapha kufika iFriday abangani bakho bathi hambani nibheke le niyoshaya amalalazi. Nina uhambe ubuye ngomsombuluko igobongo lamawu. Nina lapho. Ohlala kuqasha onke ama drugs la phuma yonke phu. Ngunyisa nje. Ngalamagobongo. Igobongo nezinkamba kwehlukeneke abantwana bethoka. Ngicanga ukuthi ngubeke kahle nizwile. Abantu ke abakhomentayo kuma video ethu bayosithola kuyimbizo. Inyanga nenyanga senza imbizo. Bayosithola kuyimbizo lapho umuntu ezobe eyibuzela live. Siyenza ku Zoom bafowethu. Siyenza ku Zoom. Uxhumana nomnguni akutshela ukuthi kwenzakalani umnguni. Abane number kaMnguni ezimbizweni. Nakulonyo ukuphela nje kwaFebruary. Ukuphela nje kwaFebruary sizoyenza imbizo. Le mibuzo eniyibuzayo kuma comment section. Le mibuzo eniyibuzayo ngalama comments iphendulwa kuyimbizo webantu. Iphendulwa kuyimbizo. Ningabeke senisishaya nithi hayi ipost imbizo zethu sibhadalile. Kodwa iphendulwa kuyimbizo. Nawe ofuna ukuyibuzela mathupha sondela uze kumbizo. Mawufika kwimbizo uzobusuphenduleka ngemali yakho. Uzobusuphenduleka ngoba sobe sikufundisa sibhekene nawe ku Zoom. Sobe sikufundisa sibhekene nawe ku Zoom. Maye ukuthi uyahluleka yilokho woza kimi la kwaguqungene noma emsusa nkulu. Ngizofika ngikuchazele uphathe imali yakho. Ngoba nokuza la uzophatha imali yakho. Ozongena ngayo lapha eyokukhanyisa. Nakuyo kwimbizo ngoba suke sinifundisa kuyafana nalokuthi usuke weza kimi ngoba uyangibona ukhuluma nami ungibona kodwa inkinga sikhuluma efonini. Ngena ke nakuyimbizo uphathe imali yakho. Ukwazi ukuthi ufundiseke ngofuna ukwazi. Ngofuna ukwazi ngoba ngeke siphendulane nalembhede nezibhala lapha. Abanye babuza into ezinomqondo oyibona ukuthi inomqondo. Omunye uzokubuza ngenyoka uthi kushona uphupha inyoka. Yini nje ngiphendule ngithini mina lapha? Uyiphuphe yenzani lenyoka? Manje ngiyacela ukuthi la kuma comment section uzophenduleka siyanenzela imbizo. Sinenzela isihe ukuthi nikwazi ukuthi nikhulume nathi nisibona embizweni.
manje ke bantu babukeli beSolomoya TV ngenani kuyimbizo uzokwazi ukuyibuzela imibuzo ohlezi uyibuza yona ingaphenduleki nemibuzo okhomenta ngayo ukukhomenta ngizolike mina ngenze konke kahle ngendlela yakho kodwa ukuniphendula angikwazi ukuniphendula ngizoniphendula kuyimbizo sikhulume nawe kanje ngemali yakho ngenani ke kuyimbizo besilapha ke kwaguqungene sikhuluma ngendaba yegobongo nokhamba igobongo nezinkamba okukutshena ukusobala ukuthi kwehlukene kodwa kusebenza umsebenzi othi mawufana emzimbeni womuntu noma kuyimimoya ekwembele ngisatholakala ke eKapa ngisatholakala eThekwini ngiyatholakala eGoli eMpumalanga ngizotholakala nase Eastern Cape kodwa sisazoyohlola indaba ekungifoneleni ngiyacela abafowethu ningangifoneli ngale kwa7 ntambama ngo7 uyagcina ukufonela mina ngiyacela abafowethu ningangifoneli ekseni ngabo 6 ngabo 5 ungifonela ngo8 ngiyacela abantwana bethu qhubeka njalo ke nibuke iSolomoya TV niyithole lezi imfundiso ni share ni subscribe ni like ni comment kodwa impendulo zenu zama comments yophendula kuyimbizo siyabonga abantwana beSolomoya TV siyabonga abantwana bethu amen